Okangasho ukuthi ukuhlala ezulwini kuyinto yokuphangwa. Wavele wabona kulungile ukuthi azoba into engelutho, kodwa wayenzela mina nawe, kuba mina nawe sikufumana ukuphila. Haleluya. Ngokombhali kungamazwi kaJesu lana mama kade ekhuluma ngawo, okungamazwi esikhathi sokugcina. Engicabanga ukuthi nangomumo wethu wemvelo ekuqapheleni izinto, amazwi okugcinwa amazwi abanjisiswa kakhulu. Uma kuyisikhathi umuntu akhulume kusa amazwi okuthuba esehamba, amazwi lawo anothiswayo. Amen bazalwane. Ngoba uzwakala ethi inhliziyo yenu uma ingakhathazeki. Uzwakala ethi inhliziyo yenu uma ingakhathazeki. Glory to Jesus. Kodwa engathi bebengakhathazeka. Kodwa yilaba bazokholwa. Ngoba uzwakala ethi kholwani mina. Ungathi uthi ngoba mina ngiwenzile umsebenzi opheleleyo ngenxa yokuphila kwenu. Uma ninamathela kimi impela. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Uma kube ngenxa yakho nawe wawadela uJesu amazulu bazalwane. Wehla uJesu. Uma esezonyukela ezulwini uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Athi kodwa kholwani yimi. Athi kholwe nawubaba. Yabathanda abantu uNkulunkulu nakule ndawo yaseKhenani. Amen bazalwane, uyamthanda uNkulunkulu.